Abantu la comrade esabathuma siwumkhonto wesizwe noma bathunywa uNcabalala uthi abahambe bayombamba isimpi lapha eParliament likazwelonke ngoba lapha kuhambi kahle comrade. Kodwa ngalesikhathi uNcabalala ekhuluma babengamuzwa abantu. Comrade sinama comrade la ucomrade uSibonelo Nomvalo no comrade uShomo. Izinto asebezibheqululile ezifikile lapha eParliament ifakazela lento akhuluma ngayo uMongameli uZuma ukuthi akuhambi kahle. Umthetho lapho ubrekiwe. Comrade nimkhuluma ucomrade uSibonelo Nomvalo eParliament ebuza ukuthi kwenzakalani ngecala la comrade uZandile Gumede oselihlale more than 8 years lingathethwa ingacaci indaba yalo ukuthi liyemuva noma liyaphambili. Manje ke comrade lento ke uNcabalala ayiqalile yokuthi akukhululwe izwe labantu abamnyama akuyoshintsha umthetho eParliament ukuze kuzokwazi ukuthi abantu abamnyama bathuthuke. Singajabuleli nje izikhundla kodwa sijabulela ukulezi izikhundla esihleli kuzona zenza ushintsho kubantu ngoba iloko okufunakalayo comrades. Ngalawo mazi comrades sifisa kakhulu ukubonga amavolontiya omkhonto wesizwe. Sibonge kakhulu laba abavuka ngomnyama. I-leadership ibonile namhlanje ukuthi kuyavukwa la emkhontweni. Comrade Nomvalo sikhuluma naye ngofoni ngambhalela ayingabona ukuthi ayikunzima lo muntu kade usandokulala ngaleso sikhathi engaphenduli ngifuna ukumtshela ukuthi hey baba vuka bo ubonakele manje. Engishola ukuthi ucomrade uShongwe nje no comrade Nomvalo lobabela ngiyafisa ukuxolisela ucomrade uSikhosana comrade Makuyi omunye okuleli thimba eliholo comrade Nomvalo eParliament naye bekade sisoba naye kodwa ucomrade uSikhosana bekunomsebenzi wabo eParliament obabambile lapha eThekwini weSADC comrade Nomvalo. Ulo msebenzi kusho ukuthi uthathe enye shape betshela ukuthi uzokwazi ukuphuma ngesikhathi ngabe sinaye la lama comrade ngiyafisa ukusho ukuthi kusuka manje kuyaphambili asezoba ama comrade ala ku religion siwadinga noma inini siwathola yebo mkhondo ama comrade lawa comrade uNomvalo no comrade uShongwe bakhulume into eyodwa. Comrade uNomvalo wakhuluma kwi-lecture eyayiselo South Coast. Comrade uShongwe bekhuluma kwi-live. Bakhuluma into eyodwa comrades okuyiyona eyenza kube khona umkhonto wesizwe. Bathi i-character yomkhonto wesizwe akufanele ishintshe. Sicishe la emkhontweni saba nabaholi abesebefuna ukuthatha umkhonto bewususe kwi-character yawo. Okukuthi umkhonto wesizwe ukhandwe wabekwe ebantwini, wabekwe emakhosini, wabekwe kubafundisi, wabekwe kubo bonke abantu abakha izakhiwo zomphakathi. Manje ke comrade ngishola ukuthi njoba nibabize la namhlanje no comrade uKhathas nangekhona sithi comrade uKhathas phela senzela ukuthi nani nikwazi ukuthi ogogo basheshe beze ukuthi oh loyo muntu ya kodwa hayi ngoba simdelele. Engishola ukuthi njoba bela abaphushiwe umuntu ngemuva ikubona lento yokusebenzela abantu nanjengoba sibathume lapha ngo2029 yiko sithi abahlale kule region so babuyisela mabehleli la. Viva mkhondo viva. Comrades sicela nje ukuyiphula iprotocol izolo kulale ucomrade ungubane noqiniso ubalale esikhothi so asikwazi bafethu ukuthi kade sinabo bese bengabongi mandla viva mkhondo viva. Hayi sesigadleze ephuka umphakathi wase langa libalele subregion kade sibingelela kade sibonga lokhu kusile sila 3:30 we were here ekseni. Sibonga kakhulu ama comrade ama MPs wethu ngoba beseke asho nje ukuthi indlela enisamukele ngayo iyasithokozisa kakhulu. Sizizwa nathi singebantu singabantu ebantwini sibancane thina singangothi lokuvungula abakhulu abantu lana emkhontweni yilaba abakhipha amavoti wabo bawanikeza umkhonto wesizwe ukuze kwazeke ukuthi kuhambe kuyohlala abantu kuma legislature nakuma National Assembly ngoba ungayikhuluma uyikhihliza uzikhihlaza amagwebo ipolitiki usikhothele oKarl Marx ukuthi bathini Mao Zedong ukuthi bathini kodwa uma uzodelela lo muntu okunikeze ivoti
hayi ke khohlwa ngakho ke siyabonga kakhulu ma comrade ala elangalibalele sesithi nathi hayi ake sicela indlela kukude emakhaya Mfethu. nisale nomusa uNkulunkulu kaShembe noJesu Kristu anibusise no Awethu. Bopha masela mkhwanazi bopha namasela enkatha phansi ngena mkhonto ngena viva mntomusha viva Comrade wasibonga makabane Comrade wethu uqabane usukela amakabane sizoni support Comrade bese siyabheka ukuthi ngokwe youth league how do you identify abantu abasha abazongena ku sub region bala abathanda ukusebenza abathanda isikhulu so abaqabane lo come back ne profit sizo appoint isub regional la Comrade escort ethanda ukusebenza engafuni ikhulu Nakho ke umuntu ongekho la kabhulonge ngesikhulu okunye maqabane Comrade search program maqabane asukendlala ukhaphethe for ama councillors azongena emkhandlweni into efume maqabane ku program kanje igenge lefuna amakhansela izimeya ibikhona masisebenza That uyazi emagroupini usipofa sibona kangifuni isithuku so abakhona uthe ushongo asithanda ukusebenza singathandi ikhulu ngoba bathi umsholozi MK ivula ukuthi izoqedela i-unfinished revolution which is economic emancipation sibe nemali okwasinayo imali umnotho asikho kuwona sengivana ke Kathaza ngicela ukukhotha uLenini mina uthi uLenini there's no amount of political freedom to satisfy the hungry masses so MK maqinile la ukuthi sinani sithole economic emancipation sibe nemali nathi sibe nesithunzi amandla Viva Mkhonto, viva!